Hilo leli vangele la qali Calvary. Hilo leli vangele la qali Calvary. La zula Calvary. Hilo leli vangele. Hilo leli vangele la qali Calvary. Hilo leli vangele la qali Calvary. Hilo leli vangele la qali Calvary. La zula sithi izandla zethu phezulu sidumise uJehova. Aye Jesu aye. Aye uNkulunkulu aye. Aye umuntu omusha aye. Aye mdletshana aye. Aye uMashandu aye. Lenjabulo yesinayo sifumana ngokuza kuJesu. Lenjabulo yesinayo sifumana ngokuza kuJesu. Lenjabulo yesinayo Viva! Angithi siwafakile ama roll on. Kusemdletsheni phela lapha kuyagezwa. Ikhwaphaka lime kanje. Isandla phezulu mawuyifakile iroll on. Viva ngoJesu viva! Viva! Viva ngoNkulunkulu viva! Viva ngoNkulunkulu viva! Zikhona insizwa. Cela amakhwela lapho nithi jovijo. Apha mantombazana. It's nice to be here. Kumnandi kuba lapha. It's nice to be here. Kumnandi kuba lapha. Omunye uzobuza ukuthi usho kanjani ukuthi kumnandi kuba lapha ngoba thina siyakhala. Lapha ekhaya ke thina siyakholwa. Sikhonza uJesu Kristu, sisindisiwe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, asikhali. La ekhaya futhi kwamanqele
sikhuliswe kanjalo asifi siya resta in peace umphefumulo wethu uhambe uye kuNkulunkulu. Yingakho siwumndeni okaManqele singeke sihambe isikhathi singakafiki. Yingakho siwumndeni okaManqele namhlanje sizobeka ithambo lentombi endala yango 1950 ephile 72 years igwedla isihlalo, 29 years igwedla isihlalo. Mangathi nje gwedla isihlalo manje uzosigwedla 29 years, ungathi thatha isibhamu umthandela ungidubula umbula lokungcono. Ngeke ukumele lokho. Nezingane zikhalela zithi silambile mama noma zithi silambile baba. Yingakho ke sijabuleke. Aphinda athi omunye usho ucula kanjani kufiwe, nisho njalo ngithi ku Facebook. Isikhathi sokuniphendula ke lesi kusukela manje kuya phambili. Bengithule nje sonke lesi sikhathi. Ithi insizwa mayikhuluma noma amakhehla athi mayikhuluma athi lapha emzini kaBaba mkhulu uphondo lwendlovu. Umkhulu wathi asikwenzi lokho la ekhaya. Ngifuna ukwazi ke ukuthi ke nalapha kwaManqele kunomthetho wakhona. Nami ngithi ubaba umkhulu wami noma umkhulu wami wathi la ekhaya asikwenzi lokho. Ungathathi into ongayenze ekhaya kini bese uthi nami wakusho umkhulu wakho hayi wami ukuthi ungahlabeleli uma kufiwe ngoba nithi kuyafiwa ngithi. Mina ngiyahlabelela uma kunje ngoba akafile umama kodwa urestile in peace. Umkhulu wakho phondo lendlovu noma ubhojongwane washaya ngonyaka ophansi wathi aligqoka ibhuluke la ekhaya. Kwakusho omkhulu wakho kwabuthelezi noma kwamfusi noma kwaDlamini la ekhaya kwaManqele wami umkhulu uma athi asifi uma semukela uJesu ngoba uJesu kuphila. Uthi uJesu akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Uthi uJesu ongivuma phambi kwabantu nami ngiyomvuma phambi kaBaba ezulwini. Yingakho ke nami niphelele nizinsizwa niswenkile nigqoke kahle imbala emhlophe nebomvu ningisupporta. Kodwa mhlambe ngenzeka abanye beni babuye besale endleleni benga understand ukuthi yini ngisinde eBhamini, ngisinde koShevu, ngisinde noma izitha zami zezingilethela amaphilisi ngoba zizokuthiwa ngiphathwa amehlo zithi nanka amehlo nanka amaphilisi amehlo dlana. Ngiphinde ngisinde nalapho ngithi ngiyawamukela amaphiliseni kodwa ngizowadla ngama condition ami. Angizukwenqaba ngoba mangwenqaba nizothi nenzondo yeqiniso. Kanti akunayo inzondo yeqiniso, ngifuna ungikhandela igama elibi emphakathini kube ngathi ngumuntu omubi nongakhulisekanga kahle. Namhlanje ngikhuluma kahle ngoqobo lwami ngoba ngiphambi kwesidumbu sika mama, ngiphambi komndeni wami engikhuliswe kona. Noma ngabe uqamba amanga kangakanani ngeke uqamba amanga uqambela abantu bendawo, uqambela abantu abakwazi umncane usahamba jwabu usalusa izimbuzi, usakhetha amankonyane. Lokho engikhulumayo kuyiqiniso. Yingakho futhi ngivuma ngithi kuzona zonke igigaba esenizibonile zenzeka ayikho inyanga enginayo. Ngibonile kukhona ubaba uMabalengwe lapha. Baba uMabalengwe awungazi kwesakhe isigodlo mina. Asizwani nje ngisho ukuzwana. Kodwa ngoba usufikile la ngizwe kuthiwa imali ze-absa Mabalengwe bayifuna abantu. Kodwa akwazi usibona isicathulo sami sika 4000 phambi kaguqa wakho angeni futhi ngeke ngene. Kodwa ubaba uyinsizwa futhi unobuntu ngoba ufikile wazoba kanye nathi lapha. Siyanemukela baba Mabalengwe. Sengiya ngasemaphethelweni ngoba isikhathi izimo ziningi kodwa isikhathi sifishane siyasilawula ngoba kuningi usafanele kwenzeke nohlelo lisaqhubeka. Ngizocela ukuthi ngenhlonipho ngibonge kuma supporters ami. Ngifuna nazi ukuthi njengoba nisupporta mina nje nisupport uNkulunkulu. Ingakho nihlale nibahle nje niglowa ngoba niqaphele ngihlale nginitshela induna ngihleze ngiyitshela ngithi niqaphele lento okuhamba nilandela nje.
kunemfihlo ekulandeleni. Uma mina ngasuka ngaya le konyakatho ngaba nezigubhu nezinyoka namagundwane, uma uthi wena usupporta mina uzoba umphuphe ngoba le moya engiyiphethe ayilunganga. Kuzobonakala ngabalandeli bami ukuthi uma bephuphe kanje bedakwe kanje shuthi khona ispirit esingasile kuyiqhawe labo. Bayibuza kodadewethu ukuthi yini mabehamba lapho behambe bemiswa zinsizwa kukhala amakhwele emarenkeni mabegqoke igibe ezibomvu ebhalwe EGCOKAMA nezinsizwa lezi ayiconsi phansi ngoba ibona ziswenkile nje umhlaba wazo. Isizathu salokho ngoba nilandela umuntu ohamba noJesu oqondile. Ayiweka amabibi angale emva kwami, anginazi izinkamba. Uma ngihamba la ekhaya ngishiye endlini yami ukuthi genge lezi 96 minutes. Ngifone ngithi sengifikile eGoli. Athi umama hambani ngoba ngiganiwe. Athi umama hambani ingane niyovale niyokhiya endlini lapha nifike nishanele. Ngoba vele ingane ngeke ithole lutho lapha. Ziyothola iBhayibheli kuphela. NaseGoli ngishiya kuthe genge lezi 7 minutes 16 seconds. Ngiphila nje impilo eqondile. Imoto manginemoto kusuke kuyiyona imoto engiaffordayo leyo. Uma nginabalandeli ngoba begcwele umhlaba wonke nje kanje. Lawo ba supporters enginawo ama supporters ami ngempela. Ngake nganithengela iuniform. Ngeke nganifonela ngathi namatekisi enginihlelele wona wozana emdletsheni. Ngake nginifonele mhlazane ngibuya phesheya eNgilandi ukuthi nigcwale lapha eworkshop nivala imigwaqo. Niyazi mina ukuthi nginincengile futhi ngiyanithanda. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi uthando ulutshalile futhi nakunina. Asinazo izinto ezingama fake lapha ngoba siphila ngoJesu la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Amen.